bafowethu sinijani bafowethu. Bothisha lapha bamavukane eSwatini. Eshiselweni emaduleni. Sanivusela sanithanza kakhulu bafowethu. Siyasakata nje bafowethu kona lapho. Sesicalile siyasakata emapost nge3 March 2 March 2024 sise Newcastle bafowethu. Siyacela nifake nemandla. iSouth Africa itile yatofuna baqule eKangwane. So asifake nemandla seNewcastle bafowethu niyosilalela sitobe skip ingoma lensha nitenge tinkani 10 ipost ikhona ku Facebook nase page lethu niyakuthola konke lokho bafowethu. Banakethu. Please bafowethu.